wakwathi omunye umfo ngingenze njani mina mangathola ukuthi umuntu engimshadile uyaqoma, yabo. Ngithi mina hayi phela mina ngithi ngumuntu wesintu. Vele thina sinayo i-divorce. Uma eqoma kuyofanele ukuthi silokhu nje ngikhulume nabakhongi bami babuyele ekhaya nobaba nomama bathumele ukuthi nangu umakoti usenze ukuthi abalingani beyokhuluma nabalingani bacela ukuthi bayamxosha ngabuyele ekhaya ayolanda inhlawulo ukuthi mina i-process yethu thina ihamba lapho, yabo. Lokhu uthatha ibhamu wenze yonke into akuyona i-process esilokhu ngayo. Usethi hayi usho inhliziyo yakho ngeke ibuhlungu, ngithi inhliziyo yami iyabuhlungu yebo phela ngoba ngithi lo muntu bengimthemba angazi lo muntu ukuthi lento uyiqale nini ukuyenza. Okusho ukuthi kuzofanele ngibuze nanokuthi ubewasebenzisa ama-protection kulolo dlame lwakhe abebhizi ngalo, yabona, ngoba impilo yami ibisengcupheni, yabo, ngokufa. Kodwa lo muntu loyo kufanele ukuthi ngibuyisane naye, yabo. Kufanele ukuthi ngibuyisane naye, especially ngoba lo muntu lo nginey'ngane naye. Kufanele ukuthi ngizame ukubuyisana naye. Ukuze ngizokwazi nokumkhontrola kufanele ukuthi abe la ekhaya ngoba uma ngingeza ukwenza lokho futhi ngizogcina ngikhokha izondlo, khokhela umfazi sengamxosha. Bese uma ukuthi njengoba ngiclaim ukuthi ngumuntu wamadlozi bese lwamukela kanjani-ke amadlozi ngoba emzini owakhile kusuke ngesiwo wakho awukwazi ukuxosha umuntu emzini owakhile, yabo. Ungaxosha umuntu emzini wengane yakho ngoba yona isuke yakhele wena umuzi, wena usuke kumuzi wakho lo. So ungamxosha kanjani-ke umuntu emzini kababa, yabo. Sengithi mina kuye why lento ungayithatha i-positive yokuthi okay lo muntu unikezile i-idea yokuthi uma ephinga noma uma ungafa akathandana nomuntu onjani, yabo. Fanele lo muntu uxabane naye ukuthi hawu lo muntu lona ngempela bese ngazi athandane nephara kanje. Usho ukuthi ukubani bengifile nje izolo. Ubaba wengane zami namhlanje ngabe yiphara, yabo. So into why ungakubuki lokho ukuthi